Sinibingelele sinamukele babukeli bensika yesizwe TV1 nombukeli noma mlandeli wohlelo esiyathokoza emakhosini. Namhlanje ke sila endaweni yaseNtuzuma ku studio sethu sokuqala nje ngqa noma ngithi ke sesibili ngoba ke sikhona sisebenza kuso kodwa ke namhlanje sila studio sethu sesibili ke esila eNtuzuma. Angihambi ngedwa nje ukuhlezi wazi ukuthi ke mase kuyilesi sikhathi noma ke mase ngiveza umuntu kanje ngisuke ngiza nomuntu oze nolwazi noma oze neinformation ethize esizoxoxa ngayo siyinsika yesizwe TV. Namhlanje ngiphethe ukuthe ukuhloka kancane kodwa ucishe kufane nokuningi esijwayeleke ukwenza. Namhlanje ngihamba ke nosisi noma ke angithi angakufihli uMakhosi kodwa ke uzozazisa ukuthi namhlanje uze ngani ubani yini nani abasilethele yona kwinsika yesizwe TV. So ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ke le video Makhosi noma ke sisi noma ke angazi uzozazisa wena ukuthi ungubani nje uqala ukuvela ngqa kwi channel insika yesizwe TV1. Sibingelele samukele noma ke sibingelele ababukeli uphinde futhi uzazise ukuthi ungubani. Sanibona nibuyele emakhaya igama usazake Xulu uMakhosi Xulu phambi kwenu ngiphathele ke ama products ke la ezamakhosi skincare products. Ezamakhosi skincare products. Mbukele ekhaya uyazi ke ukuthi ke esikhathini samanje oMakhosi noma ke odokotela banama products maningi ahlukahlukene kodwa ke mina ngiyaqala noma ke ngithi ke namhlanje sikulethele othe ukuhluka kancane ngoba ama products akhe awafani angathi awafani nawabanye kodwa ke ahlukile kunawabanye. La sikhuluma ke ngama skincare product okusho ukuthi ama products lawa ke anakela isikhumba aphinde futhi ebe namakha anuka kahle noma ke namaqaba ongathize anuka kahle ngoba siyazi ukuthi kugcineni oMakhosi kakhulukazi babuye bebe nakho lo ukuthi cha phela ngithi baqoka bafaka izinto kodwa bathanda ukuthi benuke kahle futhi kugcineni bephinde futhi bebuyele ngisho kuthiwa ube sendumbeni noma besesigodlweni enza izinto azenzayo zobukhosi noma ke zedlozi kodwa kugcineni kufanele ke buyele kwi daily life yakhe ekwazi na ukuthi ebukeke futhi ke enuke kahle. Makhosi ngicela uthi nje ukuthinta kancane kwizinto esiziphethe namhlanje. Kukhona ke unumber 1 kakhulu esongena kuona kodwa sogcina ngawo kodwa siqale nje kweqala iproduct noma angiqale ngithi ukucacisa kancane kumbukeli noma ngithi sakhele umbukeli isithombe ukuthi lo msebenzi uqale nini wama products. Lo umsebenzi wama products ubuqale a few months back. A few months. Ama angizwana? I cannot specify but okay ama products akho lawa esinawo namhlanje ama products oyikhandela wena wona noma khona lawa athenga khona uzodayisela abantu akhanda from scratch. Yonke into iphuma esandleni noma iphuma kudokotela noma kuphuma kuMakhosi uqobo lakhe. Okay asiqaleni asingene kuzo ke manje ngokuhlukahlukana kwazo. Phambi kwami ngibona okusebhodleleni noma kwi container eyellow. Yini le esiyibukayo njengamanje? Okay, so lena it's turmeric body scrub. Yes, turmeric body scrub lena iyasiza ke eyintweni eziningi mawukuthi umuntu ohlushwa isikhumba mawukuthi mhlawumbe umuntu onesikhumba esibi indawo ezimnyama ikiwi induna nje. So lokho kuphethe uthi na ukuthakwa wena phakathi kunezinto ezithize oyithatha somewhere noma oyithenga somewhere and mase uyakhanda lokho usukhandile okuzokwazi ukunakela isikhumba somuntu noma lezi zinto ezingamabala nani osanda ukubala. Ngithenga somewhere ukuhlanganisa bese ngihlanganisa ke. Okay i-process angithi i-process yokusebenzisa noma ama instructions ukusebenzisa kanjani? So uyakuthatha ukapply kulezi ndawo ezi-affected and then for 15 minutes after 15 minutes then uyageza ke. Ufaka awugcobi usuqeda ukugeza uqale ugcobe kona for isikhashana leso sithize then 15 minutes then mase ke uyageza ukuze ukwazi ukuthi okay. So isikhathi ke yona ke mase uyisebenzisile umuntu engazibuza ukuthi njengoba mina nje nginamabala nginani ukusebenzisa le product kuzongithatha isikhathi singakanani ukuze ngiqale ngibone umehluko? Uqala ubona umehluko after a week. Isonto elilodwa. After a week uyaqala ubona umehluko and then after 2 weeks so right. After 2 weeks nje kuyobe sekubonakala. Okay. So le product sithe iyatholakala
uyamthinta uMakhosi ukuze ukwazi ukuthi uthole le product. WhatsApp nje. Uyakwazi ukuthi umtholele. Iyakwazi ukufika kumuntu iyisambe esithize noma kuthe uba kuninganyana. Uyakwazi ukuthi ifike umuntu kuyisambe esithize if mhlawumbe ufuna uku-order. Okay, okay. So mawukuthi mhlawumbe let's say mhlawumbe ufuna uku-order in bulk. There are specific prices for umuntu ofuna uku-order in bulk. Then ngiyamnikeza ke. Okay, umuntu othi mina ngisegoli I'm expecting noma ngiyayithanda iproduct noma ngiyafisa ukuyisebenzisa iproduct le onawo namhlanje ukuthinta kanjani noma angithi iyafika kuyena siqala kanjani? Iyafika kuyena, we actually deliver using uPep. Okay, so uyakwazi ukuthi i-courier into ifike kumuntu. Okay, asibone okunye okuthize osiphathele ngoba kuningi ngiyakubona phambi kwakho. Yini lo ngathi kuphinkanyana engikubuka la kuncane? Yebo impela. Impepho soap le. Impepho soap. Ngifuna sigcine ngayo ke impepho soap. Kunokunye ukuthize ongaphansi kwayo. Then there turmeric soap le. Turmeric. Turmeric soap. Kwane igama lesindiya nje kuthakwe ngamakhambi. Umsebenzi wenziwa turmeric soap uthi wacishe ufana nomsebenzi wenziwa i-scrub. I-scrub isuke senzo okuningi kunalo. So lo ukuthi nje ususa amabala, ususe induna, acne nje. Yeah. Then wenze nje isikhumba sakho nje ukuthi sibe fresh, improve skin tone, give you i-lookuz natural skin glow nje bamuhle. So lapho ngisho ibala liyabuya. Uthi mhlambe ngingumuntu ekuthiwa nomqalo omnyama kuyenzeka ukuthi lensipho le ikwazi ukuthi ikuphuculule ilokhunyana okusiza kakhulu lapho. Okay. Ngizwa engathi kunamakhanyana athize mengiye ngakuthinta ekuqaleni ngezwe kunephunganyana elithize. Iziphi noma ngithi kukhona okwama perfume okusebenzayo noma okuyizinto ezithize othi uyifaka khona zakhe kube kunephunganyana elithe ukuthi ukuba mnanjanyana. Zikhona into engifaka ezinye iphunganyana just ukuthi nje kungabe sekuba dumo. Okay. Into ngiyinotice izikhumba zabantu ayifani. And izikhumba zabantu reacta to ama products athize ngeindlela ezihlukahlukene. Eyakhe product ikhona ekutheni yasikhethe isikhumba somuntu ukuthi le engiba harmful kusona noma le hayi ngihlezi ngijense noma nje sonke inhlobo yesikhumba iba clean. Yeah, yonke inhlobo yesikhumba ayikhethi. Ayinama side effects. Akukuthi umuntu mhlawumbe methi ngine allergy yento ethize. Miyakwazi ngagcoba into ethize mhlawumbe into ene-perfume noma enani ngiba namaqhuqhuva noma ngiba nani awakho wasebenzisa ama chemical noma ama perfume harmful. Sebenzisa nje izinto natural la angisebenzisa ngezinto harmful. Okay, asithembe ukuthi umbukeli ekhaya uyakuzwa and futhi ke uzofisa ukuthi lezi zinto noma lama products ewatest ekwazi ukuwenza ukuthi ayinhlobo ekanjani noma ke sizoyikhipha futhi inombolo zokuthi sitholakala kanjani. Asingene kuyona ke indaba le ekuyiyona engitheme ngiyilalela noma ngiyibuka ngaba ngibengiqala ke ukuzwa kuthiwa kukhona into ekuthiwa impepho soap. Awusicoshele wena siyibone. Kuyini ke lokhu ke okuphethe njengamanje? Impepho soap impepho soap ke yona iyasiza kakhulu ekuthenini uma umuntu mhlambe oqasha ibusuku ukwazi ukuthi ikusize ekutheni ulakwazi ukulala, iphinde futhi ikusize ekutheni mhlawumbe uma ukuthi umuntu ongathandeki. Yeah. So uyakusiza futhi uthandeke nje bese ke uma ukuthi mhlawumbe umuntu okhohlwa amaphupho namaphupho angacaciselekisi kahle hle then uyakhona futhi ukuthi usebenzise yona. Then yasiza ekutheni ukuthi amaphupho akho acace. Mesithi njengoba kuthiwa impepho soap kusho ukuthi yakhiwe ngamakhambi esintu nempepho kwahlanganiswa kwakhiwa iproduct eyodwa ewuhlobo lesilungu ngoba phela ngithi siyazi ukuthi izinto lezi zezulu lokho kuyinsipho ama products ebelungu kodwa sesiyakwazi ukuthaka izinto zezulu siyifake phakathi ukuze kwazi ukuphuma iproduct eyodwa. So impepho soap inempepho phakathi nokunye ke okufakiwe okuthakiwe sesibala amakhala wanu kahle nezinto lezi ezithize ezinye futhi uyifakile ngesisho recipe yakho okhande ngayo impepho soap. Impepho soap njengoba uthi nezinto ekwazi ukuzenza zesizulu njengokucacisa amaphupho
iphinde futhi ikwenza uthandeke. So ungayisebenzisa njengomhlaba ofuna ukuthi ngidinga into enhlanhla, ungakwazi ukuthi impepho soap ukwazi ukuyisebenzisa ukuthi ngoba ngiya ku-interview angigeze ngayo namhlanje ngingaze ngiqume ukuze ngikwazi ukuhamba nginuka intelezi ngiyale. Impepho soap ingakwazi ukukwenza lo msebenzi uma ufika ku-interview nje uthandeke. Okay. Impepho soap le umuntu methi mina izinto zesiZulu angiyisebenzisi noma ethi mhlawumbe into zesiZulu ngiyayisaba, impepho soap ungayibala ekutheni it's one of those things ongathi isiZulu, noma ungasho ukuthi it's a product nje e-flexible ngapha nangapha. The fact ukuthi nje ibizwa ngempepho soap, that means inamakha athize kodwa asakhelwe ekutheni manje ungawasebenzisa amakha esilungu. Into eningi la ezesiZulu. Okay. So uma uthi umuntu ongasebenzisa into zesiZulu then mayisebenzisa. Angeke umrecommend umuntu ukuthi asebenzise impepho soap. So yena akastike kakhulu kulawa esikhuluma ngama products. Kodwa impepho soap uma ukuthi umuntu othi mina ngisebenza ngesiZulu, anginankinga futhi nezinto ezesiZulu, impepho soap ingasebenzela. Okay, awungibuzeke la. Njengoba ama products esiwaveza namhlanje amathathu, uyakwazi ukuyihlanganisa yonke lento kube ikhombe yodwa ukwazi ukusebenzisa. Njengoba ngiphethe nje la ku-3 nje kuyikhombe. Okay, awusitshele ke asiye sithi ke ngiyayithenga ikhombo nombuyele ekhaya uyayithenga. Uyisebenzisa kanjani? Qala ngani iqala? Nakho konke ekutheni ngiyaphuma nje ekseni manje noma ngiyolala ngifuna ukusebenzisa nawo ama products. Ngiwalandelisa kanjani? Noma ngisebenzisa. So nje mawukuthi mhlawumbe yabona nje mawukuthi uzoqala ngalezo uthu. So ufike uqale usebenzise ilokhuzana, uqale usebenzise scrub this. Scrub nje scrub ugeze uqede. After the 15 minutes ususe scrub, then mase isebenzisa ke insipho ke after that. Usungageza ke ngayo. Okay, then ke lo ungathi ungamsebenzisa uma usuzolala. Okay, impepho soap leyo gcinwa ngayo uma usuzolala. Geza nje ngayo noma lo nje i-routine yakho yasekuseni, then lo ungageza ngayo usuzolala. Okay, umbukeli ekhaya ngicathi uyayizwela futhi ke uyazibonela kama products akho owalethelwa uye uMakhosi la, noma ngithi ke sithe igama le product ezamakhosi skin care product. Yes ke basilethele ke nawo umsebenzi noma ke nawo ama product. Siyazi ke ukuthi ke abantu abaningi bayithanda izinto ezifana nalezi ezinamakha amahle phinde futhi ke zilungise izikhumba, ngoba phela umuthi noma izinto ezikhandwe ngesandla somuntu omnyama kumele zibe ilento efanele. Esikhathi esiningi abantu abaningi abakholelwa ekutheni kunama chemicals athize afakwe into ezabelungu, lezi ezikhandwa ngezandla zomuntu omnyama engakukhombisa ngisho iprocess yawo ukuthi ikhandwe kanjani. Ngicathi umuntu osekhaya engakujabulela noma akuthakasela ukwa-test ama products lawa esinawo namhlanje. Ngizocela sibuze la egcineni kokugcina ngci ukuthi ama products lawa atholakala kuphi nendawo? Atholakala ke elindelana la kuhlala khona. Yes, atholakala kuwena. Umuntu methi ke okay ngiyacela ukuba nawo noma ngiyacela ukwa order ngifuna ukuyithengela mina noma ngifuna ukuthengela ekuthini ngicela ukudayisela, ngoba I'm sure ukuthi ke uyakwazi ukudayisa okuningi, ukwazi ukuthi umuntu eyoyidayisana ngeyakhe indlela. Yes, uyakwazi ukwenza kanjalo. So mawukuthi mhlawumbe ufuna ukuthenga kube kuningi uyokudayisa nawe, sikhona iprice esivumelana ngayo because mawukuthenga uzothenga in bulk. So mawuzokuthenga in bulk, for instance if ever mhlawumbe ufuna ukudayisa ilokhuza impepho soap. So mawufuna ukudayisa impepho soap, impepho soap nginikeza in bulk of 10 qala. Mawusafuna nje ukuzoqala ngikunikeza ezo-10, ngikunikeza u-250 banginikeza ezo-10, so that the reason why nginikeza nge-discount ngoba ngifuna ukuthi akwazi naye ukuthi mase seyidayisa enze i-profit ayibona ayenzayo. So nginikeza ngo-250 ezo-10, and then i-turmeric soap yona ngikunikeza nazo nakhona ezo-10 ngo-300 rand because ama-price akanalawo Awafani. So nginikeza i-turmeric soap ngo-300 rand uma nginikeza i-10, and then mase ukuthi ke i-scrub sona ke ngiqala nginikeza ezo-5 scrub. Uma nginikeza ezo-5 ngikunika ngo-550, and then uma nginikeza ezo-10 ngikunikeza no-950. Yeah. So
uyakwazi ukuthi kuphume umuntu asidayisele and into engiyithandayo uthi kufanele naye ezakhele iprofit, which means njengoba udayisa ama products kodwa futhi namathuba omsebenzi usawavula futhi uvula nabanye abantu abasondelene nawe noma abathandayo ukudayisa products zakho bekwazi nawe ukuzakhela noma ukuzenzela into ezokwazi ukuthi ibeke isinko etafuleni. Sibonga kakhulu Makhosi, mina ngiyohlezi ngithi Makhosi ekutheni ke ube nathi noma ke uzivakashele la kwinsika yesizwe TV uzosivezela nawo umsebenzi omuhle onawo. Asikokongeni ke la einambeni ukuthi ke umuntu ngempela mayefuna ukuthinta kulisavalele sasingayishongo ukuthinta kuziphi inombolo kuma social media platforms akho usinikeze nje konke umuntu mayefuna ukuxhumana nawe ukuthinta kanjani? Okay, so inamba engitholakala kuyona uyangi-WhatsApp abakithi uyangi-WhatsApp kuba u-079 356 1252 079 356 1252 uyangi-WhatsApp ke kuleyo namba leyo. And then bese kuthi ke sikhona ke ku Facebook kodwa uma ufuna ukufaka i-order faka ku-WhatsApp. Then ku-Facebook ke uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukwazi kabanzi ke cause kukhona kupostiwe lapha epage-ini it's unknown Madanga. And then ke enye futhi ke i-platform etholakala ku-TikTok which is Makhosi Bencakazi. So ilapho ubone khona ama-products ke nokusebenza kwawo. Okay, so ama platforms inamba ibhaliwe nase screenini umuntu uyazibonela. Asike ngicela ukubuzela ngiyawuthanda into enomsebenzi phakathi. Asike sithi umuntu une social media enhle and uyathanda ukupromote ama skin care product. Naye ngalo muntu yakuthinta methi ngicela kube ambassador ye product yakho noma ube face ye product yakho, naye ngakuthinta lo muntu simnikeze ithuba ekwazi nawo ukuthi eyo showcase umsebenzi wakho on yena on his or her social media platform. Na futhi akuthinta lo muntu. Okay, sibonge kakhulu Makhosi ukuzosilethela nawo umsebenzi omuhle esikuthanda kakhulu. Singababukeli nabalandeli bensika sizophusha sizoshare futhi ke sizokwenza sure ukuthi ke siyawenza ama-order ukuthi sikwazi ukuthola nayi product enhle sibe bahle nathi insizwa zingahambi inuka intelezi nazi izinto ezinhle la ezibukekayo ezinuka kahle. Mina nje impepho soap ngiyayidinga ngibuye ngibe nesicwacwanyana ebantwini. Kodwa ke udokotela noma ke Makhosi sibonge ithuba osinikele lona nokuthi ukwazi ukuzivakashela e-studio.